Lezi indaba zehora lokuqala sigwethula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze emini nje. We could see that there was actually a person behind the murder who was high up and who was actually ordering the hit of Ahmad Swart. Ikhomishana eholwa ijaji eselathatha umhlalaphansi uMbuyiseli Madlanga ilalele ubufakazi esithe obumayelana nokubulawa kwalo wabe unjiniyela uArmand Swart etulweni okusolwa ukuthi lacijwa uKatiso KT Molefe nosanda kukhululwa ngebheyili. As I've indicated to you, I'm not going to hand down judgment at this time. I'm going to reserve judgment. I'll do my best to have it uploaded by Friday. If not, I will have it out by Monday. Sigodliwe isinqumo enkantolo ephakeme yaseGoli esicelweni sikasomabhizinisi uVusimuzi Cat Matlala sokwedlulisa isinqumo sokuchithwa kwesicelo sakhe sebheyili enkantolo yemantshi yase-Alexandra. Abafundi bakamatikuletsheni abangaphezulu kwe-1,990 bazohlalela iphepha lokuqala leyivivinyo kamatikuletsheni kuzwelonke kusasa. Ngikubingelele umbukeli ngamukele indaba enze ihora lokuqala enzethulo noxolo mamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qwasibonga kakhulu umbukeli sohlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Ikhomishana kaMadlanga ephenya ngeinsolo zokugxambukela kosombusazwe abashomene negilamkhubu einhlakeni zezobulungiswa namhlanje ilalele izethulo ezenziwa ngomunye wabaseshi emacaleni adalulo umkhuzo wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi njengokuyiwona ayehleliwe afaka phakathi igilamkhuba eyisondelene kakhulu nosombusazwe abathile. Ubufakazi banamhlanje behlukile kunokwejwayelekile njengoba buqhubeke sithe. Ufakazi akekho esicabeni sikaMadlanga njengoba esendaweni efihliwe kanti negama lakhe akufanele lidalulo kwamanje. Ikhomishana ithe uzohlonzwa ngokuthi uwitness A ebufakazini bakhe. Udabeni lwecala eliphathelene nokubulawa kuwayingunjiniyela eFerrienegeng uArmand Swart, uwitness A utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi ngokophenyo lwabo lwathola ukuthi umyalelo wokubulawa kwaSwart wakhishwa uKatiso Molefe osematheni kamuva njengoba isanda kudedelwa ngebheyili esondele kafu wesigidi samazrandi. Initially, we had those 3 people that were arrested for the murder of Ahmad Swart. And then when we did our initial investigation in what will be termed as cell phone communication investigation, we could see that there was actually a person behind the murder who was high up and who was actually ordering the hit of Ahmad Swart. And then that person was initially identified as Katiso Molefe, who was then later arrested in this case. Uwitness A ubeseveza okuyamanisa uKT Molefe kanye nomseshi waseGoli uMichael Pulitau osola ngoba ingxenye yetulo lokubulawa kwaSwart. Utau waboshwa kanye nabanye ababili ngecala. One of them was a police officer that was stationed at Johannesburg Central under Detective Branch, and then he introduced himself to us as Michael Pulitau. Uwitness A uma iphothula bakho ubufakazi kuzobe sekubizwa uwitness B kanye nowitness C, bonke laba abazokwethula ubufakazi bengabonakali ngenxa yokuvikelwa kwabo. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngeinsolo ezibucayi eyidalulwe umkhuzo wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoNtulikazi lizoqhubeka nomsebenzi walo kusasa. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu onikezwe umhlabakhefu emsebenzini ngenxa yeinsolo kaMkhwanazi phezulu kwegama lakhe kulindeleke ukuthi aphekwe ngemibuzo ngamalungu ekomiti kusasa. Umchunu utshele ikomiti lesikhashana ukuthi isinqumo sakhe sokuhlakaza ithimba elalijutshelwe ukuphenya ngokubulawa kosombusazwe sasemthethweni. Uphinde wadalula nokuthi wamazisa nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokuhlakaza kwakhe iPKTT. Wengeza ke nangokuthi ke isinqumo sakhe sathola ukwesekwa umengameli wezwe uqobo.
Sigodliwe isinqumo enkantolo ephakeme yaseGoli esicelweni esomabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala sokwedlulisa isinqumo sokuchithwa kwesicelo sakhe sebhayili enkantolo yemantshi yase-Alexandra. Okwamanje uMatlala uyaqhubeka nokugqunywa ejele iHoshimampuru ePitoli. Akacaci ngekusasa likasomabhizinisi weSomatheni uVusumuzi Matlala njengoba umbuso uthi unobufakazi obunqanda ikhanda kumveza njengomuntu oyingozi emphakathini. Abashushisi bathi kuyavela nokuthi unesandla emaceleni amaningi okuzama ukwakha itulo lokubulala. And there they discovered that false Eswatini identity card, where he requested on WhatsApp a picture of that card, and in his narration to his wife, he said to her that he had deleted that identity card from his phone, which is why he needs it. Ummeli kaMatlala nayo ubeke izizathu zokuthi abukho ubufakazi obukhomba uMatlala kulamacala abekiwe kunalokho kusayimkhondo elandelayo kanti nokuhlala kwakhe ejele kukhahlameza inqwaba yamabhizinisi akhe. There is no direct evidence that links him to it. My own friend herself said in open court, she said there's no smoking gun here. All we rely on is circumstantial evidence. Ijaji lisigodlile isinqumo kulesi sicelo sika Matlala. Thank you. As I've indicated to you, I'm not going to hand down judgment at this time. I'm going to reserve judgment. I'll do my best to have it uploaded by Friday. If not, I will have it out by Monday. Iqembu iDemocratic Alliance lethule umthethosivivinywa walo obizwa ngokuthi i-Economic Inclusion for All ukuze kuchithwe inqubomgomo ekhona njengamanje eqhakambisa ukuhlomisa ngokomnotho abantsundu phecelezi i-BBBEE. Leli qembu lithi ngalomthethosivivinywa lihlose ngawo ukuthi kufukulwe bonke abantu abantulayo kuleli, hayi ukuhlukanisa izakhamuzi ngokobuhlanga. Yethula lomthethosivivinywa eGoli Democratic Alliance ithe uyingxenye yohlelo lwayo olunzulu lokugqugquzela ukudlondlobala komnotho kanye nokudala amathuba omsebenzi. Since launching the Democratic Alliance's plan to turbocharge the economy 2 months ago, in which we highlighted key roadblocks to growth and job creation, we now present the Economic Inclusion for All bill. This bill aims to replace years of ineffective ANC empowerment policies that have left the vast majority of South Africans unemployed, impoverished and hopeless. Leli qembu lithi uhlelo lwe-BBBEE olukhona njengamanje seliphenduke umsuka wenkohlakalo kanye nokuphanga kuhulumeni. The BEE model has become a key driver of corruption within our society. We have witnessed this in the wide-scale looting of approximately 2 billion rand from Tembisa Hospital and the murder of Ekurhuleni Metropolitan Municipality's chief auditor, Mpumalo Mafole, after submitting a scathing report relating to 1.8 billion rand in chemical toilet tenders. Leli qembu lithi umthethosivivinywa Economic Inclusion for All uzobeka eqhulwini ukuhlomisa abantu bakuleli ngokulingana. Our Economic Inclusion Bill for All seeks to amend the Public Procurement Amendment Act of 2024 to repeal all race-based preferential procurement provisions and replace them with real empowerment system that targets poverty as a proxy for disadvantage instead of race. I-Democratic Alliance ihlela ukwethula umthethosivivinywa wayo ePhalamende kanti inxusa uhulumeni ukuthi alibeke eqhulwini udaba lokubhekana nobubha kanye nokufukula bonke abantu baseningizimu Afrika. Abafundi bakaMatikletsheni abangaphezulu kwe-1,990 bazohlalela iphepha lokuqala levivinyo kaMatikletsheni kuzwelonke kusasa. Intatheli yethu uNokulunga Sibisi ubehambeleke ezinye izikole Alexandra namhlanje. Phinde sibingelele nababukele emakhaya njengamanje sihambele isikole samabanga aphakeme okuyi-area luhile esizinze eAlexandra kanti ke akukho okuningi noma esingakusho njengamanje njengoba sazi ukuthi abafundi bebanga likaMatikletsheni sebekulungene ukubhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka osukwini lakusasa usuku lokuqala iphepha labo sibese sihambela lesikole ngenxa yokuthi sisibonile ngonyaka odlule sitabalasa sifunda futhi sathola imphumela emihle
omuhle kakhulu nokuyisikole esibe unumber 1 ekoleni zase-Alexandra. Kanti futhi ke sinethemba nothisha nabo abafundi bayasho ukuthi banethemba ukuthi nakulonyaka bazophinda benze abadume ngakho. Ngitheke ake ngixoxisane nabo ngibeze ukuthi bona ngabe bathini ngokubona kwabo. Mina igama lami ngunokubonga and then ngiyathemba ukuthi ama-exam ethu ngoba sizoqala ukubhala kusasa ngathi konke kungasihambela kahle futhi siyathembisa as iRealukile High School ukuthi sizophasa sizofunda ngokuzikhandla sizimisele sizame ngakho konke okusemandleni ukujabulisa abazali bethu. Mina igama lami uFarelani Makhado and ngicela ukuthi basikhululekele abanye ukuthi siphase basihlelithi sizohlala ethembini sofunda sohlezi sifunda hamna. Igama lami nguHagalo Mphahlele guys. So ngifisa ukuthi uNkulunkulu abe nathi misiqala ama-exam wethu abe nathi basithandazele emakhaya ukuthi sizokwazi ukuphasa sijabulishe nabazali. Ngiyabonga. Mbukeli asigcinanga esikoleni esenze kahle kakhulu kodwa siphinde sahambela nesikole okuyiso futhi ngonyaka odlule sabonakala singaphasanga noma singaphumelelanga kahle makubhekwa iphesenti likamatikuletsheni okuyi-Alex High. Nabo ke babe sebethembisa ukuthi kulonyaka bazokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi imiphumela yabo mihle kakhulu. Sibonga kakhulu kunokulunga wakwaSibisi. Mbukeli sasiquke manje izitolo kanti uma ngabe sibuye sokuphathela uWT. Sikhuluma nabameli bengonyama bacubungula isinqumo. Amalungu asendlunkulu eseka umntwana uSimakade Zulu athi awukezi kuphela umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu ngemva kwesinqumo senkantolo yokwedlulisa izinqumo zezinye izinkantolo esivumelane nesinqumo sikaMengameli wezwe sokuhlonza ingonyama uMisuzulu kaZwelithini njengomholi walesi sizwe. Sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ikhomishana eholwa ijaji selathatha umhlalaphansi umbuyiseli Madlanga ilalele ubufakazi esithe obumayelana nokubulawa kwalowo wabeunjiniyela uArmand Swart etulweni okusolwa ukuthi lacitshwa uKatiso KT Mulife nosanda kukhululwa ngebheyili. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzoyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomjalo bazo. Lawo malungu asendlunkulu kaZulu abhema acuba linye nomntwana uSimakade Zulu kaZwelithini athusekude ukuphela umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu. Lamalungu asikhahlela ngazo zombili isinqumo sakamuva esikhishwe inkantolo ebheka izinqumo zezinye izinkantolo nokuyisinqumo esivune uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ekuvuneni kwakhe ukuthi isizwe esikajama isizwe sikaphunga noMageba sibuswe ingonyama uMisuzulu kaZwelithini. Umbango ngesihlalo sobukhosi bakwaZulu uyaqhubeka. Izinyane lesilo esesakhothama uSimakade ukholwa ukuthi nguyena okufanele ahlale esihlalweni sobukhosi hayi indlulamithi ebusayo uMisuzulu kaZwelithini. Inkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala isanda kukhipha isinqumo esivuna uMengameli wezwe uMnumzana Cyril Ramaphosa ngokuthi walandela imigodo efanele ngaphambi kokuhlonza isilo uMisuzulu kaZwelithini. Amalungu omndeni wasendlunkulu eseka umntwana uSimakade athi awavumelani nesinqumo senkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala. Kulesi sikhathi ke sikhuluma nabameli bengonyama bacubungula isinqumo ukuthi umgudu okudinga mawuthathwe ingonyama kulesi sikhathi iwona muphi. Umntwana uThokozani Zulu usola abanye osopolitiki ngokuxambukela kwabo ezindabeni zasendlunkulu. Manje kulolo daba lasendlunkulu yini abafowabo bengonyama nomndeni wayo bephucelelo lungelo. Baqhamuka osopolitiki bazohola lolo daba besebenza nezindle engaqondene. Lamalungu asendlunkulu athi ayakholwa ukuthi lolu daba lwesihlalo lusangaxazululeka uma lezi inhlangothi zihlala phansi zixoxisane. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba zeSABC ngiseThekwini.
Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa utshele abeyindaba ukuthi sizophuma ngoZibandlela isinqumo ngengqungquthela yokuqoka ubuholi kuleli qembu. UHlabisa usho kanje ngesikhathi leli qembu ligubha iminyaka engu-50 laba khona eSoweto. Viva IFP Women's Brigade! Viva! Njengengxenye yokubungaza iminyaka engu-50 iqembu ye-IFP labakhona, leli qembu libe nemicimbi eyehlukene ezweni lonke. Izinkulungwane zabalandeli namalungu e-IFP zibuthana esikhungweni somlando eSoweto uzobukeza ngohambo lweqembu njengoba lizobamba ingqungquthela yama-36 yokukhetha ubuholi. After the completion of the inauguration of branches, it will be the auditing, because you need to confirm the existence through audit process when you are preparing for the conference. Phambilini emcimbini ophiko lwabesifazane waleli qembu uHlabisa wakhala ngomkhankaso ngaphakathi omelene naye, kanti ngemuva kwevideo esabalala ezinkundleni zokuxhumana uthe kunemizamo yokuthunaza isithunzi sakhe. Ebuzwa ngalolu daba uHlabisa uphendule wathi, I don't want to draw the IFP into this, and it has nothing to do with factions. It's just limited interest, and we are about to conclude to understand the full extent of what is the interest this person and this smaller group they are dealing with. Abalandeli baleli qembu babukeze inguquko ezibe khona eminyakeni edlule. Kakhulu ukubona inkatha ikhula la endaweni yaseGauteng, ikhula kakhulu because sizimisele ngokuthi inkatha ibe khona kuwo wonke ama-province. uHlabisa uthi uzosebenzisana namaqembu ezombusazwe azibophezele kulungiseni ohulumeni basekhaya njengoba sisikhulu nesidingo sozinzo komasipala abakuleli. Umsolwa wokuqala umuzi Sibiya eqhubeka nokwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa utshela inkantolo ukuthi ucabanga ukuthi isizathu samaphoyisa sokumusa ekhaya emahlabathini kwakuwumhlukumeza. U-Advocate Zandile Mshololo uqale watshela umsolwa wokuqala umuzi Sibiya ukuthi uzombuza imibuzo ngoba umbuso uthi ubulawa kaSenzo Meyiwa kwakuhleliwe. Ubesembuza ke ukuthi wayenalo yini ulwazi lokubulawa kaMeyiwa. Cha, akaze ngize ngibe nalo ulwazi lokufaka amofi ende namanje akunalo ulwazi lwakho ukuthi wafaka kanjani. Ubuze ukuthi njengoba ethi umsola wesihlanu ngumzala wakhe wake wambona yini ngonyaka u2014 nangosuku okwabulwa ngalo uMeyiwa. Cha, angaze ngimbona. U-Advocate Mshololo umbuze ngesizathu sokuthi kungani amaphoyisa amthatha aya naye ekhaya emahlabathini yena yedwa kodwa abanye abasolwa abakazi bayiswe emakhaya. Isizathu sabo ngeke ngisazi mari ngokwami mina ngokubona kwami babe kwakuyindlela yokungihlukumeza nje leyo ukuthi ngisuke ngama handcuff la ngiboshiwe ngize ngiyofika ekhaya ngiphinde ngibuye ekhaya ngize la kuphinde kuhlukumezeke nabazali bami ekhaya bengibona ngiboshiwe ngishayiwe futhi. Uphindeke wabuzwa ukuthi amaphoyisa amtshela yini ukuthi njengoba emisa ekhaya afuna ukuqinisekisa ikheli. Akaze beze besho ngolwazi lwami umuntu maye uqinisekisa ikheli lase KZN esuka la eGoli ufonela amaphoyisa ase KZN kube yiwo ahambe ukubona i-address yalowo muntu lowo bese ya confirm i-address lo muntu uhlala la. Okwesibili amaphoyisa wathatha umuntu osuke eboshiwe ehambe naye eyo confirm i-address. Leyo nto leyo ayikho and i-address ngangibhalisile ngabhalisa i-address yalayithembisa yaseVusumuzi 1818 Vusumuzi section yona address ngangibhalisile leyo ukuthi ba confirm address le ngakaze ngize ngibhalise angibazi ukuthi babe ngathi ba confirm address yana ayikho leta abayishoyo. Icala liyaqhubeka. Siyaqhubeka isigcawu esiphenya ngokubulawa kwezishoshovu zomzabalazo iCraddock 4 enkantolo ephakeme yaseGqeberha Eastern Cape. Kanti ke namhlanje owethula ubufakazi owabe yiphini likaNgqongqoshe wezemfundo uSamuel De Beer ngesikhathi sobandlululo. Lolu phenyo kuhloswe ngalo ukucacisa ukuthi ngabe ukhona yini ongathesa icala ngokushona kwalezi zishoshovu. Ngesonto ledlule inkantolo ephakeme yaseGqeberha inqume ukuthi kuqhubeke ukuqulwa kwalamacala ngokubulawa kweCraddock 4 ngaphandle kobufakazi kwengumkhuzi waseFlag Plus uEugene de Kock. Kanti namhlanje lenkantolo ilalela ukufundwa kwesitatimende esifungiwe sowabe eyiphini likaNgqongqoshe wezemfundo uSamuel De Beer. The purpose and context this statement deals with my knowledge of Mr. Matthew Gonyue, particularly
in relation to his role in Cradock, the circumstances surrounding his removal from the teaching post and the efforts undertaken to facilitate his reinstatement prior to his death. uDeBeer uthi uke waya eCradock izikhathi eziningi ukuze axoxisane nabaholi bomphakathi aphinde abize nemhlangano ehloso ukuqeda ngodlame phakathi kwezikhulu zikahulumeni kanye nezakhamuzi. I traveled to Cradock on several occasions to engage directly with community leaders and to convene meetings aimed at fostering dialogue between government officials and residents. uDeBeer uthi nakuba engakaze ehlangane noMatthew Goniwe Mathupha kodwa kwacaca ukuthi wayengumuntu onezwi lokubuyisa ukuthula emphakathini. uDeBeer uyaqhubeka nokwethula ubufakazi. Umnyango wezokuthutha esifundazweni Western Cape usuphinde wayivula imizila eyisithupha yamatekisi eSomerset West. Le mizila yayivalwe ngenyanga edlule ngenxa yezimpi zeinhlangano zamatekisi. Umnyango wezokuthutha esifundazweni Western Cape uthi le mizila ivulwe emva kokuba kucutshungulwe izethulo ezenziwe yinhlaka ezehlukene. Indawo ebeyiphazamisekile kubalwa kuzo ikhaya elisha emfuleni naseNomzamo. Umnyango uthi abomthetho bazoqapha isimo ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi baphephile abagibeli nomphakathi. This was not an easy decision, but one taken to protect the rights and needs of the commuters and as part of our ongoing efforts to reach a sustainable and peaceful solution with the two associations and all affected parties. Kodeta ithi imisele ngokuthola indlela ezoxazulula ngayo nomphela lenkinga yemzila. We are happy that the minister did not extend because our commuters have been struggling. You know, they were being robbed, some were getting late at work. So we are happy that we could reach consensus and that today we are starting again. Inhlangano yamatekisi khatha ayizange itholakale ukuba iphawule. Baphawulile abagibeli abasebenzisa lemizila ebivaliwe. What I feel now for today, I'm scared. Because I don't know what is going to happen, because still until the taxi that we know that is going to travel us safely, then I'll trust the taxi. But for now, for today, because I'm late, I have to go to the taxi. So we are fully okay with taxis, as the buses are crowded and they are usually going by time. You miss the bus, you're going to be late. Taxi, you can ride taxi anytime. Isantaku isanda kwethula uhlelo lokugqugquzela ukuthula embonini yamatekisi eWestern Cape. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapha ke ezehora lokuqala bayezoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiNdebele magamanxa ihora lesihlanu. Nisabuya futhi intambama kusihlwa ngehora lesikhombisa okwamanje nje usale kahle.